Hallelujah. Ngithatha leli thuba ngibingelele bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Ah, ngathi bazalwane sebalele. Asonyakatise nje la eceleni kwakho egameni lika Jesu, umtshele ukuthi avuke. Ngoba kuke kwenteka kulenye night prayer, sithi siyakhonta maye bese kuyi moment of silence. Lo mzalwane ngicabanga ukuthi bekacabanga ukuthi usekhaya, seva sekaphefumula sekhala bobhu. So tshela makhelwane wakho ukuthi ungalali utaze i-praise team ivuseni lapha ngemuvile yonke i-praise team egameni lika Jesu. Batsheleni bavuke egameni lenkosi. Hallelujah. Ngicela kuthatha leli thuba ngibingelele to the apostle egameni lika Jesu kanye nomama apostle egameni lika Jesu. Ngicela sibashayele intandla letifanele egameni lika Jesu. Hallelujah. Tshela makhelwane ukuthi intandla takho tinemona and munye loyibambile, munye loyibambile egameni lika Jesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngicela kuthatha leli thuba ngibingelele bonke bafundisi labakhona egameni lika Jesu. Hallelujah. And ngicela kuthatha leli thuba ngibonge to the apostle kanye noma apostle egameni lika Jesu Christ waseNazaretha ukuthi bebangangithemba futhi bebangangihlonipha ngekuthi bengingema la egameni lika Jesu. Hallelujah. Akavamisi ke lokuthi uthi ungumfana ushaye i-keyboard bese babona mhlambe lelo bito noma leyo calling uNkulunkulu la kunikete yona egameni lika Jesu. Hallelujah. Siyaye sigcine nje lapha kuma organs sishaye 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 size sikhathale egameni lika Jesu, but ngiyambonga uNkulunkulu egameni lika Jesu and ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu angiphe amandla ukuthi njengoba ngimile la egameni lika Jesu, ngithule the message of God letaw philisa noma letawakha egameni lika Jesu Christ waseNazaretha, ngoba ungachithe mandi kulukhuni ukuthi ungaphinzi wabuthe egameni lika Jesu. Hallelujah. Sanibonani basa, asawendeka so egameni lika Jesu, ake sewendeka so. Hallelujah. Khona longendi utawusukuma ende yedwana asesenini kaso egameni lika Jesu. Hallelujah. Sithi oh Baba, Baba, Baba wethu osezulwini, sithemba ke sithe kuze kube kuze kube kunaphakade sofela kunendoda lesitawufela kuyo kodwa bazalwane. Oh Baba wethu, kodwa bazalwane besingashintshe nje into encane, sithemba wena, yebo sithemba wena kuze yeah. Abantu abazalwane benkosi siyofela ku abantu abazalwane uthi omhlabeleli oh Baba wethu, Baba wethu osezulwini, sikwethemba noma ngathembisi, siyakwethemba, sithemba wena wedwa kodwa Jesu kuze kube phakade ke abantu abazalwane benkosi yeah. Ay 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 ay, singahlabelela simdumise, singahlabelela simdumise namhlanje entambama ekuseni sithi o Baba wethu, o Baba wethu, yebo yebo ke ba osezulwini, siyakwethemba simakade, siyakwethemba, sikwethemba wena kuze kube kunaphakade. Jesu, Jesu, hey. Uthi wathembekile lo wethembesile Baba. Singahlabelela idende kodwa bazali, sihlabelele nje idende egameni likaJesu. Sithemba wena, sithemba wena. Si wena we kuze Jesus, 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 siyakwethemba. Kuze kube kunaphakade ke, kuze kube kunaphakade. Sofela, yebo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu nguSimakadze, wethembekile namhlanje ekuseni. Thembekile kusukisela itolo, namuhla uthembekile. Phakadze utabe uthembekile, Moya Ingcwele. Ah, uNkulunkulu wethu uthi umhlabelelo obaba wethu osemazulwini. Nathina namhlanje, uNkulunkulu wethu, ekuseni sisho njalo ukuthi uNkulunkulu wethu osemazulwini ohlede enkazimulweni, sithembela kuwe Baba kuze kube phakade. Ah, Moya Ingcwele, siyabonga lithuba namhlanje, sibonga uthando, sibonga umusa, sibonga amandla osinikeza wona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ingcwele. uNkulunkulu wethu, akekho lo njengawe, akekho lofanana nawe. Naba abantwana bakho, uNkulunkulu wami, tindlebe tabo tilungele kuva ukukhuluma kwakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza, uNkulunkulu wami, susa mine bese kuba nguwe lokhulumako, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. May the church of God say amen and amen. We give the Lord the hand of applause egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngitawucela nje ngilungisele encwadzini egameni likaJesu, bathi ngeSiswati tikhulu, egameni likaJesu, chapter 6. Hallelujah, chapter 6 egameni likaJesu, tikhulu chapter 6. Utawufundza khona, utawufundza verse 8, ufundze verse 11, bese ngicela ukuthi utongifundzela no verse 14 egameni likaJesu. Ngidawu bese sengiyohlala phasi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, hallelujah. Nikahle kodwa bazalwane? Tshela makhelwane ukuthi lo mfana lo lapha phambili uyawuthanda amen. Hallelujah. Mtshele nje ukuthi uyawuthanda amen, ungamnceda nga amen. Ha, awuhambe uyohlala phasi egameni likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngicela ungifundzele egameni likaJesu encwadini yetikhulu chapter 6 verse 8 and bese ufundza na 11, kodwa ke sitawuhambisana egameni likaJesu. Utocala kulo verse 8 wakhona, bathi ngesingisi ngijudges yini, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nawucedza kwendlula le Revelation nje bese kulandzela tikhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wase usithumelela umprofeti lo wafike wakhuluma wathi, "Naku lokushiwo nguSimakadze uNkulunkulu wema-Israyeli: Nganikhuphula eGibhithe, nganikhipha eveni lebugcili." Verse 11. Iphinza lo verse 8 egameni likaJesu. Wase usithumelela umprofeti lo wafike wakhuluma wathi, "Naku lokushiwo nguSimakadze uNkulunkulu wema-Israyeli." Wase sothumelela umprofeti egameni likaJesu. Ngicela kushumayela abazalwane, ngihambe ngohlala phasi egameni likaJesu. Naw lithi livi laNkulunkulu, wase uthumelela ini na? Asikhulumeni bazalwane, wakuthumela bani na? Wathumelela umprofeti esiveni sakuphi na? Asikhulumeni bazalwane. Kuyabonakala ukuthi wena la ukhona khona ubusy ngeTikTok nje, leli verse awukalifunzi la lesikhuluma ngalo, ngoba ngibathe ngiyakhuluma no egameni likaJesu. Haleluya. Wathumelela ini na? Wathumelela awu, thank you. Wathumela umprofeti kuphi? Esiveni sakuphi bazalwane? Sema-Israyeli. Haleluya. Egameni likaJesu, haleluya. Ngiyacela ukuthi ngifundzela na verse 9 wakhona egameni likaJesu. Kodwa uNkulunkulu uthumelela umprofeti esiveni sema-Israyeli. Kodwa na ke angeke sasho mhlawumbe namhlanje kuleti casta manje egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi uthumelele the apostle, the prophet of God egameni likaJesu, wasithumelela eveni noma esiveni sema house of praise. Sanibonani bazalwana, ngathi ukuthi niyangiva yini namhlanje. Ngifuna kushumayela egameni likaJesu, ngihambe ngohlala phasi. Uthumele umprofeti wakhe, wamthumelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kubantwana abase house of praise. Sanibonani bazalwane, kuthi abakhulule noma ngabe ngikuphi lapho babanjwe khona, noma ngabe ngikuphi lapho bacinzeteleke khona, noma ngabe ngikuphi egameni likaJesu lapho labafaseke khona, noma ngabe ngikuphi lapho khona bathi bayanqonqotha iminyango ingavuleke egameni likaJesu. But now God uyakubona lokukhala kwema house of praise, uthumelela umprofeti egameni likaJesu kuthi akahambe ayowakhulula egameni likaJesu. Haleluya. Asesifunze lo verse 9 sive lokuthi uwakhulula kuphi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Verse 9. Yebo. Nganihlwitha emandleni eGibhithe nasesandleni sebagqiladi benu. Now lithi livi laNkulunkulu wawakhipha emandleni ebantu baseGibhithe egameni likaJesu. Haleluya. Wabakhipha lapho bebabanjwe khona. It's a night of power. Ah, sanibonani bazalwane. Bakhona kodwa bazalwane egameni likaJesu. It's a night of power. Ake sotshele makhelwane ukuthi it's a night of power egameni likaJesu. It's a night of power. Kodwa na uma ufunza leli livi laNkulunkulu liyaveta mpostoli ukuthi kukhona lamanye amandla lebekakade abambe sive sema-Israyeli. Akukhona emandla lamanye bekakade acinzetela sive sema-Israyeli. Sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Akhona lamanye emandla lebebathi bantu bema-Israyeli bayazama bahluleke egameni likaJesu, ngemandla ekugcilata noma ngemandla ekwehluleka egameni likaJesu. Sanibonani basa. It's a night of power. Haleluya. Kodwa namhlanje sizokhuluma ngemandla. Haleluya. Bathi manje uma the greater power ifika, the lesser power must bow down. Sanibonani egameni likaJesu. Funza. Verse 11. Ingilozi yaSimakadze yeta yefika yahlala ngephasi kwesihlahla. Yasifika ingilozi yaSimakadze yahlala phasi kwesihlahla. Qhubeka. Se-Okhi e-Ofra. Se-Okri e-Opra, yebo. LeyayiyaJowashi. YaJowashi, qhubeka. Labewesive saka-Abiyezeri. Yebo ke, qhubeka. Lapho umsa wakhe Gidiyoni abebhula khona kolo etsheni lekuhluta liwayini. Entela kutsi emaMidiyani angatfoli. Aha. Funza. Verse 14. Simakadze waguqukela kuye wakhuluma wathi, "Hamba ngalawo mandla lonawo usindzise Israyeli esandleni saMidiyani. Angikuthumi yini?" If I get tired along the way, He gives me power to press on. Jesus in me, His name failed me. Hallelujah. If I get tired, if I get tired along, He gives me power to. Ikhona kodwa i-praise team. Yeah. Hallelujah. Ah, if I get tired, if I get tired along the way, yeah, to Jesus in me. Yeah. Hey. Hallelujah. Funda verse. 12. If I get tired, if I get. Hello. Hey, hey, hey. Two peso. Hey, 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 Jesus. Hey, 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 hey. Hallelujah. Yebo. Fundza verse 12 egameni likaJesu. Kwathi ingilosi yaSimakadze nayifika kuGidiyoni, Kwathi ingilozi yaSimakadze uma ifika empilweni yakho. Yep. Yathi, "Simakadze unawe, Simakadze unawe. Qhawe lelinemandla." Qhawe lelinemandla. Sanibonani bazalwane egameni likaJesu, sengifuna kohlala phasi. Sesicinzetelekile, sesikhahleliwe, sesinyatheliwe, sesiphelelwe ngemandla endleleni, sesende konke, sababethe emandla ekwenda, but now ingilozi yaSimakadze iyafika empilweni yakho, itakuqinisa, itakuniketa lithemba kuthi noma ngabe bosophelelwe ngemandla, mntana sekhaya, lalela, qina, qhawe lelinemandla, uNkulunkulu uyakwethemba, uNkulunkulu ukuniketile sibinzi. Oh Jesus. Sanibonani, uNkulunkulu kuniketile sibinzi. Haleluya. Noma ngabe sekwentekile, ngiva ngathi emadola yaceka, akusavumi kuthi asekuvuka lo mhlabelele uthi noma ngikhathala endleleni, kodwa uNkulunkulu besukunikeza yini bazalwane? Bazalwane balele. Haleluya. Ubese ukuniketa yini uNkulunkulu? Ukuniketa amandla, ukwethembile wena that I athi qina, qhawe lelinemandla. Akhona lamanye amandla lakucinzetelako, but lamandla lesikhuluma ngawo namhlanje ngemandla tangenta ukuthi ngikhona ukuqhubeka kule ndlela, ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi isikhathi sisahamba, usathane utele kutobulala, acinzetele, antshontshe, bese soyabhubhisa, kodwa uNkulunkulu, bazalwane, ungethembile. Ingakathi qina, qhawe lelinemandla, qina mzalwane waNkulunkulu, ungaphelelwa ngemandla noma ngabe uyeva bakushiye bonke, athi ohlabelelayo ngokulandela Msindisi, noma abantu bekudela, ngoba sengihamba ngalamandla. Shakatharabasaya, sengihamba ngalamandla lenginikezwe wona uNkulunkulu. Qina, qhawe lelinemandla. Hey, bayakuthakatha, kodwa qina, qhawe lelinemandla. Kunemandla lavela ezulwini. That's why sihlabelela, siwuhlabelela umhlabeleli nje egameni likaJesu. Uma siwuhlabelela sithi, "For thine is the kingdom, the power and the glory." Kodwa bazalwane, lamandla lesikhuluma ngawo namhlanje ngemandla lahamba nemkhatimulo yaNkulunkulu, ngemandla lahamba nebukhona bukaNkulunkulu. Ush, bathi sebaqedzile ngawe, bathi sebakudestroyile impilo yakho, ngoba usathane utele kuthiwa destroyer. Egameni likaJesu, bakuve kuseni usovuka uhlabelele uthi, "If I get tired along the way, he gives me power." Wewe lalela, lalela mpostoli, lamandla uNkulunkulu ukunikeza ngesikhathi sothi uyakhathala, the time bathi sebayaqedza ngawe, bese soya kuniketa, qina, qhawe lelinemandla. Oh Jesus. Qhawe lelinemandla. Sikhuluma ngamandla, siyawabona labekagcinzetele ama-Israyeli. Hey ya. Kodwa namhlanje kunamandla. Hey. Hey ya. uNkulunkulu noma philisa, uphilisa ngamandla wakhe. Sisebenzisa amandla wakhe ekuyonqonqotha. When the power of God ivela, ayikho into ezomelana namandla kaNkulunkulu. Hayi mina bangiloyile, hayi mina bangithakathile. If I get tired along the way to yeah, Jesus, yeah. Kodwa bazalwane baNkulunkulu, haleluya. Hey, uthi Joshua ngalelinye ilanga, inceku yaMoses seyifile, kodwa na wena tina, ungatinaki letimpi lobhekana nato, tina ngoba ngikwethembile. Uyazi uNkulunkulu ukuthi sizokhathala endleleni. Uyazi uNkulunkulu ukuthi sizophelelwa ngemandla endleleni. Hayi kona bazalwane, ayikhona noma songakwazi kwenta lutho, noma sophelelwe ngemandla, bese soya uhlabelela lo mhlabelele uthi, "If I get tired," sengithiniwe, sengikhathele, kodwa yena bese unikeza amandla ukuze ngikwazi ukusukuma. Hayi khona uzokunikeza uNkulunkulu amandla. Has never failed me yet. Hallelujah. If I get tired, yeah. If I get tired along the way, Yabazalwane, He gives me power. Kwangazuthi bangasukuma bese seyawadeclara lamandla. Kunamandla esinikezwe wona. Sengiyohlala phansi, sengiyohlala phansi. Lamandla lasiniketa wona uNkulunkulu akaphelelwa, akaphelelwa, akaphelelwa. It's a night of power. Sitomukela amandla. Woo! Shakatarababasiya yenderebababosiya nteketerebosaya. Ye Nkulunkulu wetongcwele, uma ngikhathala endleleni ungipha amandla. Sondela mfundisi Thela. The power of God. Oh, hallelujah. The power of God. Uthi uNkulunkulu mayehlisela kithi iba nenkatimulo, bamangale ukuthi lelwandle ulivule kanjani, ingoba sengiphethe amandla. Oh my God, amandla ayavula. Hey, bavala ngala, amandla avule ngala. Bavale ngala, amandla avule ngala. Bavale ngala, amandla. Hey bazalwane, ungumafohla bethi bavalile. Oh, hallelujah. Athi ohlabelelayo, singayaphi uma sisuka kuwe, ngoba amandla wethu atholakala kubani? If I get tired along the way, He gives me power to. Oh my God. Hallelujah. Hey. Kodwa bazalwane. Hey. Hallelujah. Hey. Ake sisho kwagcina, if I get tired, yebo. Sina khaweli lamandla.